Nebandla leli njengoba sila ingelosi yaleli bandla ikhona ukuzorekhoda inkonzo yanamhlanje ebese iyayipresenta kubaba ezulwini ukuthi sikhonze kanjani. Hallelujah, praise the Lord, glory to God. Ingelosi bazana siyikhonzi, izona ezikhonza thina. Alibonke igama lenkosi. Uma ngidrive nje imoto yami isuke ihlezi ngemuva, ihlezi igade okuzokwenzeka. Alibonke igama lenkosi. Uma kwenzeka kwehla ingozi kanti insuku zami ayikafiki, iyayiphebeza ingozi iphume ngingenamyucu. Amen, haleluya. Asimbonge uNkulunkulu uMoya ingcwele ngobukhona bakhe. Haleluya, Abba Baba. So ke bazalwane, lento yeingelosi abantu abayazi ikhona. Ingelosi uyayithuma uyitshela ukuthi ayikwenzeleni ngoba izokuseva because wena you are the king and Jesus is the King of kings. So ke ngike ngakhuluma bazalwane ngendaba yokuzalwa kabusha ube umntwana kaNkuluNkulu, ukuthi uba umntwana mawumukela uKristu, uba umntwana, awubusaba umuntu. Lapha bazalwane endlunkulu ke kuthiwa sisho umntwana uMisuzulu. So uMisuzulu ngoba umntwana akahambi yedwa, uasharishwa amamashali, kuhamba amamashali phambi kwakhe. Nathi ke bazalwane uma sihamba kuneyingelosi ezisikhonzayo. Alibonga igama lenkosi. Engithi mangithi awugijime, gijima gijima ungifunele upetrol, akunawo upetrol. Ithinta abantu uzusufonela lo muntu ethi awukukhumbule, ngifuna ukufakela imali ukuthi. Alibonga igama lenkosi. So ke bazane ke ngifuna ukuthi sazi ukuthi umuntu unengelosi, akayikhonzi. Kwamanye amabandla uzwa beyibiza bethi wena ngelosi yokukhanya senzele ukuthi siyacela kuwe. Cha, akucelwa kuwe, kucelwa kuNkulunkulu ngegama likaJesu. Yona ingelosi uyayithuma uyisefe ukuthi sengiyahamba ke manje, awubona ukuthi umgwaqo uclear, sengiyalala ke manje, awubona ukuthi angikinywa tikoloshe ngegama likaJesu. Ngani bazalwane? Ngestatus sokuthi ngumntwana. Sini bazalwane? Singabantwana. Lento yobuntwana yangena ngesikhathi simukela uJesu. Makuthiwa sisho umntwana, umntwana ufaith mawubizwa kuthiwa umntwana, umntwana ukhona, akusasho ukuthi ukhona njengoba nasendlunkulu kuthiwa sisho umntwana uSimakade, akuveli nje kuthiwa umntwana uSimakade, kuthiwa umntwana uSimakade. Thina ke bazali nathi sisingabantwana. Hallelujah, oh wonderful God. Hallelujah, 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 hallelujah. Yeah, glory to God. Abba Baba, abashanda labosaya qhamuka simbone. Praise the Lord. Injongo yethu bazalwane, omunye ngabuza ukuthi kungani bephikelela noma kunzima kanje, injongo yethu iyodwa, ukuthi uKristu uma eqhamuka simbone, sifane naye. Alibonge igama lenkosi elithi zikaNkuluNkulu, uma ebonakala siyofana naye. Haleluya. Akukaziwa esiyoba yikho, kodwa yena bayabonakala siyofana naye. Haleluya, glory to God. Hallelujah, yes Lord my God. Asizukuya kwenye indawo ngoba siyazi ukuthi siya ngaphesheya. Alibonge igama lenkosi. Praise the Lord. Athi umhlabeleli bazalwane, woza sima, ungasuki kakhulu. Ingelosi namhlanje ifuna sihlabelele. Haleluya, praise the Lord. Ifuna sihlabelele, sishumayele. Abashanta labosaya yena mahazaya. Bazalwane, egameni likaJesu, athi umhlabeleli, uyu Kristu owanqoba ukufa, naye naye umnini kufa wamahlula, wavuka ethuneni, wavuka ethuneni. Haleluya. Imi imivalo yonke wayaphula. Bazalwane, masiye phambili, siyo siyohlanga besumyeni wethiyo. Deuteronomy. Ngalokho bazalwane, ngizothi ningapheli amandla. Ningenze njani bazalwane? Nize ningapheli amandla. Iyona enye into engeke ngikhuthaza abazalwane ngayo, ukuthi noma uSathane ngakukhahlela, ekushaye ngo-2 feet, ungavumi ukulala ngesisu. Vuka ugaqe, amen. Sukuma ugaqe ngamadolo. Mayithi uyakuhlebela ukuthi wena wona kangakanani, unamaphutha kangakanani, umtshela ukuthi lawo maphutha uJesu wawakhokha esiphambanweni. Ngoba kunamaphimbo amaningi othi ungaqhuzuka endleleni, athi uSathane wena usakholwa, umzalwane wenza njengawe kanje, ehamba kumangalele uNkulunkulu. Uma uthi uyakhuleka, athi thula, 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 uyisoni. Uthi hayi, kulungile, ngiyisoni, kodwa khona nginommeli, ummeli uKristu, ummeli. Haleluya! Uqhubeke nohambo. Alibongwe igama leNkosi. Praise the Lord. So ke bazane, incwadi yeDeuteronomy chapter 13 egameni lika Jesu engifisa siyibuke. Haleluya! Eyokukhuthazana unyaka usaqala. Alibongwe igama leNkosi. Bazalwane, ayikho into enamandla njengento ebhalwe phansi. Ayikho into enamandla njengento ebhalwe, bazalwane. Impilo yakho fanele kube khona izinto obhalayo phansi ukuthi lezi zinto empilweni yami angisayidingi. Ubhale phansi, uzusayine, usho ukuthi ngidinga lezi kulonyaka ka-2025. Ungahambi ngendlela eyodwa nango-2024, uphila impilo efanayo nango-2025, uphila into efanayo. Ufuna ubhale phansi iplan yempilo yakho, ngoba impilo bazalwane engaplaniwe imahlakahlaka. Alibonge igama leNkosi. Kulonyaka fanele ubhale phansi ukuthi nazi izinto engifuna zenzeke empilweni yami, nazi engingasayidingi ebekade zenzeke empilweni yami. Ngokusizwa uNkulunkulu ngiyazilahla lezi, ngithatha lezi. Ngiyabalahla laba bangani, ngithatha laba bangani. Ngiyayiyeka le ndlela, ngithatha le ndlela. Imikhuleko yakho uyiplane kahle. Ngizokhulekela ukuthi, ngikhulekela ukuthi, ngicela uNkulunkulu angisize kulokhu nalokhu, ebese uyama ume kulokhu okushiwo. Amen bazalwane. Abafuneka abazalwane vele engene nje esiguqweni, ebengena nje esiguqweni ebekhala hi hi hi. Hawu, uJesu avela manga athi sekwenze njani, ngenzeni? Akuthola umsebenzi, akuthola umsebenzi, akuthola umsebenzi, ontanga yami sebeyasebenza. Ngengoba phela sinenkinga bazali, i-challenge ye-social media, i-social media. Abangani bami sebeshadile, kanti ngibabona beshada, kanti ngishadile. Hayibo, plana. Ngizokhulekela kuleli viki, ngikhulekela ukuthola umshado kuleli viki, ngikhulekela ukuthola umsebenzi kuleli viki, ngikhulekela ukuthatha incwadi zokushayela kuleli viki, ngikhulekela ukuthi uNkulunkulu engiqondanise nabantu bohambo lwami. Akabongozana. Siyabhala phansi. Awutshela umakhelwane ukuthi bhala, makhelwane. Ayikho into embi njengempilo engabhale lutho. Awubhale lutho, makufika izimo nje ziyakuthatha zikusho. Fanele into oyibhalile uthi nakhe ngubhalile, akwenzeki khona lokho ebengubhale phansi ukuthi ngifune. Kune diary yami engibhale kuyona ukuthi kulonyaka ngizokwenza kanje, kulonyaka ngizokhuleka kathathu, kulonyaka ngizozila ukudla ngiphume noma ngo-12, kulonyaka ngizohlela abangani, kulonyaka angizukuphila impilo efanayo njalo nje. Ngibhalile phansi. Haleluya! Bhala mabhalane. Praise the Lord. Izinto ezikhulekela kuNkulunkulu zazi, bese mase uNkulunkulu ekuphendulile, thika phela kwidayari yakho ukuthi ngangicela lokhu, uNkulunkulu wangenzela, sengicela lokhu, sengiyabonga, nakho sekwenzile. Ungathandazi nje into yokuwangala, ungaboni lapho uphendule khona nalapho ungaphendula. Bhala ukuthi ucelani kuNkulunkulu. Amen. Singamshayela uJesu izandla bazalwane. Praise the Lord. Amen. Siyezwana bazalwane. Kubizwa kuthiwa ama-New Year resolutions. Kuthiwa ama-New Year resolution. Uma ufuna ukuseva imali, shono ukuthi ngonyaka ngizoseva u-100 rand, ngiwubeke lo 100 rand lo kuze makuphela unyaka ngikwazi ukuba nemali. Enkonzweni ngizonikela ngemali engaka. Nginqumile ukuthi kulonyaka angizidli ishumi, konke engikutholayo ngikhipha okweshumi. Ukuze uJehova angikhuphule angise phezulu. Amen bazalwane. Haleluya. Ngicela sigijime ke kulo 15 minutes enginawo. Haleluya. Praise the Lord. Haleluya. Wesomandla uzuyigcina impilo yami, uzuyigcina impilo yami. Uphinde ukhusele umoya wami. Ukhusele umoya wami. Ngoba ngiyohamba. Ngizohamba ngijonge Jonge kuwe. kuwe amaxesha onke. Ngoba ngizohamba. Ngizohamba Ngizohamba ngijonge ngijonge kuwe. kuwe Sisho wona njalo u-2025 bazalwane. onke. Somandla uzuyigcina impilo yami. Uzuyigcina Uzuyigcina impilo. Sigcine kuze kube uphinde ukhusele umoya wami. Ukhusele umoya wami. Ngoba ngizohamba. Ngijonge Ngijonge kuwe. amaxesha onke. Ngoba ngizohamba. Sonke bazalwane, sizohamba ngijonge, ngijonge kuwe. Amaxesha onke. Somandla uzuyigcina impilo yami. Impilo yami. Uphinde ukhusele umoya wami. Hallelujah. Hallelujah. Sicela umoya wethu bazalwane ukhuselwe 2025 sicela umoya wethu ukhuselwe. Amen. Ngicela ke mama uGobese Nkosi yami ncikazi yenkosi ngokuthobeka okukhulu usifundele uverse 1 u2 uverse 3 no4. Amen. Hallelujah bese siyavala. Hallelujah. Alibonge. Amen. Isixwayiso ngabaprofethi bamanga nokukhonza izithixo. Verse 1. Yeah. Uma kuvuka phakathi kwakho umprofethi noma umphupho wamaphupho akunike isibonakaliso nesimangaliso. Isibonakaliso noma isimangaliso akhulume ngaso kuwe bese senzeka athi masilandele abanye bonkulunkulu ongabaziyo sibakhonze. Ayikulalela amazwi alowo mprofethi noma alowo mphupho wamaphupho, ngokuba uJehova uNkulunkulu wakho uyakunika ukuba azi ukuthi uyamthanda yini na. UJehova uNkulunkulu wakho ngayo yonke inhliziyo yakho nangawo wonke umphefumulo wakho na. Nkosi yami. Niyakuhamba emva kukaJehova uNkulunkulu wenu, nimesabe, nigcine imiyalo yakhe, nililalele izwi lakhe, nimkhonze, ninamathele kuye. Hallelujah. Amen. Siyakubonga baba wethu ongcwele, siyakubonga uNkulunkulu wethu wena okhuluma usezulwini. Baba onamandla wonke, izwi lakho lidume phezu kwamanzi amaningi, bese baba imbabala ziyaphunza baba, bese kuthi imithi emikhulu imisedari yaseLebanon ebese iyawa. uNkulunkulu wethu ogcwele, ebese amahlathi ayahlutshwa. uNkulunkulu wethu onamandla onke, ebese kuthi amatshe amakhulu amadwala amase yaphahlaka Baba, egameni likaJesu elinamandla, makube njalo uNkulunkulu, egameni likaJesu siyakubonga Moya Ingcwele ngayo uKristu oyiNkosi. Amen. Haleluya. Bazalwane, uNkulunkulu ukhuluma ngonyaka lonyaka bazalwane, unyaka ka2025, unyaka weblessing, unyaka womusa esiwumemeza kuleli bandla, kuleli bandla bazalwane, unyaka wonke lo simemeza uIsaiah 61. Uma ulala memeza uIsaiah 61, uma uvuka uvuke ngawo, ngisho uhamba uhlinze ngawo, ngoba iy'thembiso zikaNkulunkulu ngathi kulonyaka. Alibonge igama lenkosi bazalwane. Into ofanele siyiqaphele ke kulonyaka yile esikhuluma ngayo namhlanje kuDeuteronomy 13 uverse 1, othi uma kuvuka umphuphi wamaphupho, njengoba sesidiklelile ukuthi lonyaka unyaka womusa kaNkulunkulu phezu kwethu, unyaka wokuhawukelwa uNkulunkulu, unyaka wokuhanjelwa uNkulunkulu, unyaka wokusizwa uNkulunkulu ngamandla, unyaka wokusula inyembezi zeminyaka. Lo nyaka lo siwumemezele. Into kufanele uyiqaphele ke, gada amaphupho. Lithi sikaNkulunkulu, uma kuvuka ophuphile ethi ngiphuphile, ngikuphuphele kwenzeka ukuthi nokuthi kuwena, lithi sikaNkulunkulu bazalwane, ebese lelo phupho lenzeka kuwena, ebese yakutshela ethi miyeke uJehova, miyeke uNkulunkulu wethu, myeke umdali wezulu nomhlaba, hamba ulandela abanye onkulunkulu abalomhlaba, hamba olandela izinto zalomhlaba. Lithi sikaNkulunkulu ungavumi. Ungenze njani? Alibonge igama lenkosi. Ungavumi. Uma kufika umuntu athi ngiphuphile, uyazi ngiphuphe ungenelwa abantu, bese abantu bangena ethi myeke uNkulunkulu, asambe kunosibanibani laphaya. Lithi zikaNkulunkulu ungakwenzi lokho, ngoba uNkulunkulu uyakulinga ukuze abone ukuthi uyamthanda yini uNkulunkulu wakho ngayo yonke inhliziyo yakho. uNkulunkulu uyathandwa abazalwane. uNkulunkulu wenziwa njani? Haleluya. uNkulunkulu ufuna ukukubona ukuthi uyamthanda yini uNkulunkulu ngayo yonke inhliziyo yakho na. Awukuvuma lutho, awungavumi ukukhothamela ezinye izinto, njengoba sesimemeze lo nyaka lo sathi unyaka womusa ophindaphindiwe. Ungakhothameli abanye uNkulunkulu. Haleluya, praise the Lord. Lithi izwi laNkulunkulu, awukulalela amazwi alo mprofethi noma lo mphuphi wamaphupho, ngokuba uJehova uNkulunkulu wakho uyakulinga ukubazi ukuthi uyamthanda yini uJehova uNkulunkulu wakho ngayo yonke inhliziyo yakho nangawo wonke umphefumulo wakho. Bazalwane, asikhulekele inhliziyo emthandayo uNkulunkulu. Asikhulekele inhliziyo enjani bazalwane? Haleluya. Simthanda uNkulunkulu ngenhliziyo. Amen. Awutshela umakhelwane, umakhelwane, uNkulunkulu uyathandwa. Haleluya. Nansi ke bazalwane into ezosenza siphumelele kulonyaka, uverse 4: niyakuhamba emva kaJehova uNkulunkulu wenu, niyakuhamba emva kwakhe. uNkulunkulu uzohamba phambili, thina size ngemuva. Akubonge yule. Mawufunda izwi kaNkulunkulu, incwadi kaIsaiah 45, uthi ngizohamba phambi kwakho ngihlele bamagephugephu. Yimi engizohamba phambi kwakho ngihlele bamagephugephu, ngiphula ivalo zensimbi, nginquma imigoqo yensimbi, mina Jehova. noNkulunkulu. Haleluya, haleluya. Awuze lapha rema, shesha. My God, my God. Bazalwane, uhambo lwethu emhlabeni alulula. Angifuni ukunitshela amanga, ukukholwa akulula, kubiza abantu abazimisele, ababhale phansi, abenze njani bazalwane? Into ayibhale phansi kuthi noma kufika izimo ukuthi ngasayina la, yimi engangisayina la ukuthi ngizohamba emva kwaNkulunkulu. Bazalwane, nanguNkulunkulu ngiyalinganisa thina bazalwane, iduty yethu ukuthi sihambe emva kwakhe. Hamba rema. Haleluya. Sizohamba kanje, uNkulunkulu uhamba phambili, makune unempi phambili, uhamba phambili yena, unqobe yena, thina sihambe emva kwakhe. Haleluya. Sihambe emva kwakhe. Haleluya. Sihambe emva kwakhe. Siyakhuleka, sifunda izwi lakhe, siyazigcwelisa. Uyahamba, hamba mzalwane, sihamba emva kwakhe. Haleluya. Niyohamba emva kwaJehova uNkulunkulu wenu, niyohamba emva kwakhe uNkulunkulu. Kuyahanjwa bazalwane noNkulunkulu, kuyahambeka noNkulunkulu uma uvumile, wabhala phansi, wasayina. Abafana, glory to God. Niyakuhamba emva kaJehova uNkulunkulu wenu, nimesabe. Nimenze njani bazalwane? Yesatshwa bazalwane uNkulunkulu. Akubonge uyudla uNkulunkulu, kufanele simenze njani? Uma okubi kuqhamuka, asivele nje siye sengathi unogwaja ewelo imoto ena umgwaqo, imoto eyibona siyabaleka. Ukumesaba uNkulunkulu, simenze njani uNkulunkulu bazalwane? Simesaba ngisho abazali bengekho. Alibonge igama lenkosi. Glory to God. Lithi ke bazane ke, nimesabe, niza kuhamba emva kaJehova uNkulunkulu wenu, nimesabe, nigcine imiyalo yakhe, nilalele izwi lakhe, nimkhonze. Awu bazalwane, ninamathele kuye. Oh my God. Shesha, buya, buya, buya mntwana. Alibonge igama lenkosi. Into thina fanele siyenze bazalwane kulonyaka, haleluya, ukuhamba emva kwaJehova. Kungcono sambe kanje, hamba emva kwaJehova, sihambe emva kwakhe, simesabe. Haleluya. Uma usathane ethi uyasicenga, sithi siyesaba, silingisa uJona owathi esemkhunjini wabantu abangamazi, bambuza bathi, "Wena uhloboni yomuntu?" Wathi, "NgingumHebheru, ngiyamesaba uNkulunkulu, ngiyesaba ukwenza okubi ngoba impilo yami ngayithatha ngayinikeza yena. Ngiyamesaba uNkulunkulu ngoba mangingamesabi angeke ngimbone, uzonyamalala phambi kwami. Uma enyamalala ngiyophoseka emgodini." My God, my God. Hallelujah. Akufanele bazalwane silahlekelwe iphimbo elithi khuleka, leli phimbo elithi zila ukudla, elithi ungayenzi lento ofuna ukuyenza, bese liyabaleka ngoba ususukile ukuhamba emva kwami. Kulonyaka sizohamba emva kwaJehova. Haleluya. Simesabe ngoba masingamesabi uyanyamalala uNkulunkulu, ngoba akuhambisani bazalwane, uKristu noBhileyamu abahambisani. Alibonge igama lenkosi. Sizohamba emva kwaJehova. Haleluya. Silalela izwi lakhe, silalela izwi lakhe, bese siyamkhonza. Haleluya. Simkhonze. Praise the Lord. Asimkhonzi bazalwane ngoba izimo zivuma. Kesinye isikhathi uthi uvula ifriji, uthole ukuthi ukudla kukho, kodwa uthi ngiyamkhonza. Haleluya. Uthi, "Baba, sengivukile, ngingokwakho, ngizokukhonza." Praise the Lord. Uyakhonza uNkulunkulu. My God, my God. Lithi ke bazalwane, ninamathele kuye. Nenze nani bazalwane? Praise the Lord. Uyahamba, thina sinamathele kuye. Nizohamba noNkulunkulu, nimkhonze, ninamathele kuye. My God. Hlala phansi. Yes Lord. Number 1, angazi noma ngiyashumayela kodwa ngithi ngiyafundisa. Sizohamba hamba ki sijonge Sijonge kuwe. Yebo, Amaxesha amaxesha onke. Niyohamba emva kaJehova uNkulunkulu wenu. SinoNkulunkulu munye. uNkulunkulu sizohamba emva kaJehova uNkulunkulu wethu. Thank you Jesus. Sizohamba emva kwakhe. Hallelujah. Ngizonibuza yonke lemibuzo enginibuze yona. Simesabe uJehova. Sizomenzelana uJehova bazali. Somesaba lento yokusaba uNkulunkulu uyicela uwedwa. Kunemkhuleko bazali ofanele uyikhulekela unathi. Kunemkhuleko ofanele uyikhuleke uwedwa ekamereni lakho. Ungaziwa muntu. Niyezwa bazalwane? Ukumesaba uNkulunkulu lithi zikaNkulunkulu kuqala kokuhlaka njengoba abantu bethi bahlakaniphile nje abahlakaniphile nhlobo ngoba abamesabi uNkulunkulu. Abba Father. Amen. Sizohamba emva kwakhe simesabe sigcine imiyalo yakhe silalele izwi lakhe simkhonze sinamathele kuyena. My God. Glory to God. Noma ngabe uNkulunkulu kupha umsebenzi eCape Town ungasho ukuthi ha ngibona ubani ngize ngisuke phambi kwami mfundisi awu ngobani la njengenye indoda kuthiwa abazali bayikhulekela ngapha eMaritzburg bemisa imvuselelo bayibeka izandla ingaboni uJesu wayivula amehlo indoda yabona kuthiwa yathi imivula amehlo nje etendeni yathi hawu kanti abantu besifazane bahle kangaka hu bengihlale ngizwa ngendaba Hawu, abazali bamangala ukuthi hawu wathi evula nje amehlo wayebabaza lokhu. Kuthiwa wathi mathe ehlika ngakusasa wabuya etendeni wathi hawu kanti utshwala kuhle kanje bekuphuza ngingaboni. Amen bazalwane. So bazalwane lento yokuthi sambe i-decision ofanele sizinqumele yona noma ngabe uNkulunkulu ukuseThekwini noma ngabe ukuphi kuseMaritzburg noma ngabe kuse-Cape Town into oyishilo ukuthi uzomkhonza uNkulunkulu uzonamathela kuyena ihlale ibe ngaphakathi kuwena alibonge igama lenkosi praise the Lord hallelujah lithi ke bazalwane ligcine imiyalo yakhe nilalele izwi lakhe linamathele kulo Hallelujah. Thank you Lord. Fisa sikhuleke bazalwane. This is the pledge that we are going to do. Isinqumo lesi sithathela sona kulonyaka ka2025 egameni lika Jesu ukuthi sizokwenza njalo. Asizukuza egazini nasenyameni. Bethi umoya ingcwele namhlanje awukungadli ukudla yeka. Uzobuya udle thandaza. Sizokwenza njengoba uJesu esho. Asizukuze enyameni bazalwane ukuthi umzimba wethu uyavumani sishumayele noma singashumayeli sikhonze noma singakhonzi kulonyaka sihamba emva kwaje sibambelele kuyena sinamathele kuye amen ngoba lithi zaNkulunkulu isitha senu uSathane Sibhonga njengebhubesi, sifuna esingabagwinya, sigwinya abanganamathelanga. Lithi ke nina bazalwane, melanani naye niqinile ekukholweni. Ukuqina kwethu bazalwane kuzokwenziwa indlela uNkulunkulu esimkhonza sinobudlelwane ngayo naye. Haleluya. Alibonge uNkulunkulu. Cela sikhuleke.